So this Saturday Orlando Pirates iyodlala neStellenbosch ifinally eMTN 8 le. Kuzobe kuyifinale yokuqala yeStellenbosch idlala kuMTN 8. Kuzobe sekuyifinale Orlando Pirates in a row. Kuzobe sekuyifinale Orlando Pirates esithathu eMTN 8 in a row le. Njobe ezodlala nje omabili ama-team answepho kakhulu. Nasi scheme mina engasisetha uma Orlando Pirates. Mase ngineyithuba nje Orlando Pirates nasi mina scheme engasisetha. Epaleni ngaqalisa uSipho Chayini. Angifuni ukuchaza kakhulu indaba yaSipho Chayini but naye ngifuna ukuyichaza ama center back pairing wami. The usual suspect uOlisanda beno Sesane. The reason why ngiqalisa uNda simbonile kuma video uNda devela ejima yabo yize uMandla Ncikazi ade ekhuluma nezindaba namhlanje uthe uMandla Ncikazi angazi noma uNda beno Saneke bazobe bekhona yini. But ngimbonile uNda ejima neOrlando Pirates. So I will conclude ukuthi uNda uzobe khona and uThabiso Sesane naye ukhona. Mase kuthi ama wingbacks wami, ama wingbacks wethu mina ka left ngaqalisa lumjida lo Dion Hot. Kuthi ka right ngiqalisa uMonyane. The reason why ngiqalisa uMonyane ayekho omunye umdlalo ozodlala leya position leya. Because uVan Rooyen uCaptain ngiyaza kwazi ukuyiqala igame. Ngiyaza kwazi ukuyidlala igame because wadlala for iStellenbosch ngosikhathi bedlala neTS Galaxy. And uThabiso Libito ulimele, so he is the perfect man to play that role. Umdlalo ozobe holding defensive midfield yami ngaqalisa lo mshida lo uMakehleni Makhawule. Makehleni Makhawule azodlala le role leyo kuzoshanela eswing yabo. Makehleni Makhawule uzosebenzisana noMbatha benoTito Maswanganye yabo. Ubona abadlali abazodlala phambili kwakhe. uTito Maswanganye uzokhuphuka uMbatha basale kuba u2. Miss defender uTito uzokhuphuka uMbatha benoMakehleni Makhawule basale kuba u2 ba defend. Kuthi kuma winger wami ka left ngaqalisa lo mjida lo uMfukeng angifuna ukuchaza kakhulu uMfukeng uyadlala so ngamqalisa kule final kuthi ka right winger ngaqalisa lo mjida lo uDlamini ngiyazabe iwinger yabo iwinger ngempela uzobe ile iwinger le inverted le winger le ingena phakathi uzosebenzisa izikills zakhe because kule game le sodlala neteam edefender njengoba sodlala neteam edefender it's highly unlikely ukuthi uSaleng uzoba khona kule game le because nginama reports amaningi about uSaleng asimbonishe kuma video yabo. So for me ngingaqalisa lo mjida lo uDlamini ezumdlali ozodlala as iwinger but abile winger le inverted engena ngaphakathi ezo create ama chances yabo because uzokwazi futhi ukusiza nokumarka mase simarka yabo. Mase kuthi forward yami ngingaqalisa uMakgopa ule striker lesisazi ukuthi uyakwazi ukupress uMakgopa, so singamdingela lo uMakgopa uthi apress ama defender eStellenbosch because ama defender eStellenbosch adlala rough. Njobe edlala rough ngenze usibadala ama free kick. Njobe bezodala ama free kick futhi sina abadlali abakwazi ukusha ama free kick, sina abadlali abakwazi ukusha ama penalty yabo. Ngingaqalisa uMakgopa because uyakwazi ukupressa, sidinga leyo kanti wa press le siba press sispress eStellenbosch bese sipressa sodala ama fouls because musathi ukubheka idefender labo ekuthiwa uTore lela defender le didinga kakhulu leya wadala ama fouls angenasidingo. So isona starting lineup mina engafika naso lesi based on indlela iOrlando Pirates idlala ngayo le insuku lezi isipho ne starting lineup ongaqhamuka naso yabo.